Gloria mfazi wamadoda. Kodwa yini lento ngezayo ngamadoda ngemdala kanjani? Asazi. Gloria, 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 bengikuthanda wakhetha Gloria, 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 bengikuthanda wakhetha Yazi bengikuthanda wephula umoya wami Mina bengikuthanda wakhenzela esini Wah! Unkosikazi wami uGloria madoda uzangitshela ukuthi izinto ezizenza amadoda mazilingane angazi noma yiyo Michael Rice lawo madoda ngiyakhahlela ukushuka manje Gloria, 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 bengikuthanda wakhetha ukugoqa Mina bengikuthanda wakhetha ukugoqa Yazi bengikuthanda wephula umoya wami Mina bengikuthanda wakhenzela esini Ngithi bengikuthanda wakhenzela esini Ngizela zibini ngisho ukuphatha kakhulu umazi wami Angazi impela indoda elunge njengami uzoyithola madoda Madoda wena abangenambiza madoda njengoba ngikhona ngelaki nje wena angisatholi kahle Ukukula bengisonga lesikoni Kodwa ngashada wena Usudlala nami Ukukula bengisonga lesikoni Kodwa ngashada wena Usudlala nami Abanye abazi Gloria bengihamba nabo kowena nawe ungazathela ukuthi phela ngizokuthola ithuba manje wenzani uthela ikheke ngenhlabathi Awusenazo mfana kamdala Wah! Awuzweke Benginayo uDavid izolekhuluma ngale indaba yamadoda abafazi abakhuluma izinto ezilingana namadoda Ubani kanti wena nkosikazi wami namhlanje Osukutshela lezi zinto ngitshela zona madoda uqhamukela emsebenzini uthi nami ngipheke madoda into ziyatshintsha Shut up,
uthi ubheke bani ngoba mangikutshela uthi uwashe bani ngoba mangikutshela ama-equal rights basifikelayo madoda azosicintela imizi Indolwane Super Sounds Day. What?